Upewe buena, makofi na baraka. Dai kwa baraka.
siyabonga sombalisi. Sibonga ukudlula kwabokhokho bethu. Okwathi zonke izizwe wasikhumbula. Khumbula ngokuyosuku ukukhuluma umfundisi. Ukhumalo waseNyokasela ukuthi kwaba kwathi ngolwesuku bakhula intombazana. Base befika beyithakazela. Ukuthi kwase kukhuluma umuntu. Ukuthi wekhumalo wamusiza umuntu. Ukuthi wayeseyibeka phansi ingubo ukhumalo wasiyakuthi ukuthi lo muntu ngumkhulu wale. Konje nina Khumalo senezizwe ithi futhi nina senenza senatushende waziwa yini. Yithe saya na sathi baba usikhohlwe ngani thina sizwe siphithona. Uma uhambela zonke izizwe kodwa uzikhona. Uthi lapho kwakhona umhlangano ukuthi uzowetha ezigithi kodwa mina sengishaya imithetho ngi-8 ezigidi. Bantwana bacela uNkulunkulu siphambi komnikazi wonyazi lwezulu. Ngiyemthubethubele ngingedwa ukuthi kodwa unyazi uma uninga wena umphethe ngoba akanganga ithi Nkosi isiqu sesibili ithi ayikho into enkulu nenhle nengababazeka emhlabeni ngaphandle komlazi. Amen. Bantwana bacela uNkulunkulu sengathi okunye sakusiza. Unyazi alifani nomuntu, ushembe nabafana. Amen. Ngeke futhi afane. Ushembe kanasi so. Ushembe kanasi ka. Wonke usuku ePhalamende uShabadala. Bantu kwabo bathi kuyisabato wakuvomela. Akatho umsebenza namasela. Beka. Iwe sitawini yosetshenzwa ngesabato. Khuluma umnikazi wesabato. Ngesabato bahamba ngokusabato. Ngoba usisi. Uthi bese niyasuka-ke la seniyemakhaya niyosebenza nesabato niyobona niyekuba. Ngoba bakwenza umnikazi wesabato. Olunye usuku ngena impahla yasesitolo ePhalamende. Selithi inkosi yamakhosi ilanga abafana abekho bebesana ukuzila lephethe ngokufana kolapha ngefana ya tena abafana kumele boningamba bona ndikhala esiteshi kwahamba ngempela ngesana kwakufaka abasuku bafaka obatha duruka uganga utomasanga alethona ekuthobeni ngesabantu ushela kanali intanga ushela kanali so uJulayi ngalesikhathi kodwa yena utabasebenza abathengi bakwalokho wathenga izingwa bese badonika abantu badla uthi kopana ngeke zabanye la aselu lama uluntu bathi beyelinda yafi lo yalapho nakhambu behuka lebhekele libalandela ukuthi ha
lapha ekubhekani wathi mina bafana baphuma lapho ngiyalithanda ukulisa
hapa. Na kuja. Ya kuja chakula kula ya chama. Mas se Davi é que rasga esse. E ela tem agora que passar esse. Onde a sua não sei. E aí a praia, pode rasgar. Uma espinha ganhadora, muito gostosa, não é verdade? E a cara foi
alikwazi ukubona ngendlela Wanaweza mataifa yanasema Mungu amesisitiza ayukupe Amen. Jeito a vontade da pessoa. O jeito igual a pessoa. Ô, Vitor! E aqui você vai mostrar a Marília lá, que pega a sua coisa. Pode curar um negócio para a rua, a agora. O David vai no carro, o David não. Mas o olho tem que curar a moça. Wani suma ba kwamba nale da pasara ko na tsina nale da pasita this is what it is ko na mleli ko ba nje apandu la ba mto pepila ba ko kumwele kuni na matale mu ba to ta ta me o kuta me pete o na ni ko pete ya la Amém. Eu creio que Deus não olha. Já olharam para o sul, na vez do sul. Vamos nos dar no sul. Também. Uma história vai lá. O piso aqui, ó. Vamos para uma nazaré, vamos para uma senhora. Tá? Eu ia dar o pé, o dia. Vai para a mão. Vai na mamãe da água, o senhor na minha. Que isso? Quando existe tudo, da mesma coisa. Eu gosto. A câmera dele também, quando eu levar, na pessoa. Hoje é bom, mas não é. Nada de ouro. Vamos pôr no foto de pedir e as cores tu, a prato de trabalho. Não sei se olha. Vou fazer a o dia de bola da manata de análise de jogo lá. O quadro de primeiro e as cores tu, você vai dar uma nada de as cores tu, você vai dar e a cor de todo tipo de benefício já é a já. O dia de bola da manata de jogo lá. Mas o vai dar uma nada. Mas o chegou no pulo, a mesma cachorro música, e não o amor do vai estar. Ele não anda na porta, os caras na
Yesu abɛdɛ onye atiri bɔtɔ bàtà okuru síyà n'efili n'amadu bɛ tasa n'akela kɔ dada bàtà okuru fili n'awa ne awadi n'emanya bɛ tɛbɛ ti n'ebɛ tɛbɛ ti fɛ ikpɔ le tɛbɛ bɛ ti okuru. Wọ́n bá ti tẹ́lẹ̀ lẹ́la ìkúrúkúrú náà bí ìdí àti ìkúrú tẹ́lẹ̀ fún ìgbẹ́ni tí ìyẹn bí ìdí amazon náà tẹ́lẹ̀ àwọn fún ìgbẹ́ni rẹ̀ ìdáàbò ìyẹn rẹ̀ ìgbẹ́ni tẹ́lẹ̀ bí ìdí.
sebidimoni alubaamini ukuthi sithandana phambi kweyesu kodwa kasithandana ngempela baNazaretha. Nina maphele kokulungileyo asinamaphele kokulungile abekuthandana ngokuthandana kwabazalwane akasithandana ngokuthandana kwabazalwane wenzenjani bona wenzenjani sifuze ngani ngokuya sifuze yodwa open ukuthi uRoma 17:3 Yaniana bazalwa ikiremwa kikaniana bazalwa ubani aphe abaqabansayo abelana bathandana abelitsombe bese libeketo uNkulunkulu ngeyifu nawo kubelisa nabantu abasuka ngapha abasengapha bese niyavukana ningafuni ukuthi kodwa phakathi kwenu bephambene nokufundiswa enifundileyo nithethe kubo Amen.